ukunikela emphakathini ukubuyisela emphakathini kuyawenza umehluko ukuthi baphinde futhi bageze sibabukele ekutheni yonke into bayenza kahle. Kunekhaya-ke engiyakulo namhlanje ngikhulume nomfundisi ukunene la eNewcastle wathi laphana ekhaya kulanjiwe so ngibenzela kona-ke isanje siqeda ukupha nenhlupheko kolikaMthanini umusa bawutapa bawushiya izimbale okwabantu bexebula umkhoma nasenyoni khahlelo uliqoshela bhunguka ikade zikokhuluma gala kajane uphume kanjani khulu ukuthi axega masunga sigonyela uphunywa umphethe inyenge lesedlule beyikakile ibelethe ishume emhlane bashana ngamabunzi ingalabuthe badidise emathunjini umhlaba ngamandla omgodi benethezekile bebala amathambo eindumbeni umdumo wezwe undaba mlonye imember yami yakhala ukuthi khona isimo ngabe saphakamela phezulu. Uma saphakamele phezulu ngabona isimo ngendlela esiyiso ngase ngiyabona ukuthi amandla ami mafishane. Ngase ngithinte udokotela udokotela kube uyabizwa umngcwabo yahlehla udokotela uDlamini ngathinta yena lento yenzeke ngeMonday njengoba namhlanje kukhona esikulethile kuwo lo mndeni ukuthi awusizakale. Ngiyabonga kakhulu kudokotela bayadingeka-ke abantu emhlabeni abanjengaye abanjengokuthi uma ukhala bese bayashesha ukuzwa. Ngicabanga ukuthi isikhalo salabantwana balapha ukuze sizwane. Siyabonga kakhulu dokotela, siyabadinga abantu abanjengawe abakwazi ukusebenzela umphakathi nabantu abakwazi ukulalela izikhalo nezimfuno zabantu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Cha, nami ngiyathokozela nje ukuthi uma udibana ney'nkinga bese uyangishayela ngibe nami sengithi ngoba kukhona la endaweni esiphila kuyo locally nami ngakulalela ngiyathiwa nje bengingakaboni iwodi kuse-ward 11 la ngathi kodwa cha asingoba umama uVangile ubale ngisho iy'ngane ey'ncane and mama uVangile yazi bengizofisa ukuthi ukumenshine lokhu ukuthi la ikwadube nje bafowethu ngiyayibonga ngoba ngagcina ngingasazwakali kahle kodwa nje sikomunye umndeni wakadube la bakhalile nje bathi njani ngimzwile kumama. Ngiyabonga nje kakhulu nami sikhona la osizweni eward 11 ngithe cha mama hayi ngoba uthi kulanjiwe asifike kulomuzi siyabonga. Ngiyabonga nje kakhulu nakuwe nakubaphathi bakho nakubaphathi national Gayton Mackenzie my brother, thank you. Ngiyabonga kakhulu nje ngiyabonga nje kakhulu singikhona la ngilokhuzile nami ngithatha ngilekele mama futhi-ke ngijatshuliswa na ukuthi khona engizokwenza ngizomfisa Gayton Mackenzie ukuthi akakafike nje naye akakasuke la kwi-ground sizokuthi la kwi-ground nami angabhekela kanjalo nami ngiyingxenye yomphakathi nami I also need izandla noma usizo from Gayton Mackenzie ethini nje sibulethi uhambeka kanjani noma abantu basizeka kanjani abantu bahamba phambili afuneka isikhoshe.